ngafundile eseBhayibhelini namanje uma engaqhamuka umfundisi ngizomfundela nazi izaga 7 verse 18 to 20 woza sizanelise ngothando ukuze kuse sijabule ngokuthandana ngeke ngiphikise uNkulunkulu esethanga ngifunda ivesi hayi kodwa nami ngingaxosha ke ngumamfundisi ngoba nina nize enkonzweni nomoya omubi umoya ongamukelekile ozobhidliza ibandla ubhidlizapi ibhalwe eBhayibhelini lento mina engangiyifunda ibhalwe eBhayibhelini hambani ke niwarabha amavesi eningafuni siwafunde uhambani niwarabhe niwakhiphe eBhayibhelini mina nje noma ngingaqhamuka umkhokheli noma ngingaqhamuka udikoni ngithi woza sizanelise ngothando ukuze kuse sijabule ngokuthandana sebengamele bangixoshele mina ngizothandaza la ekhaya ngizoyihlalela ngiyifundele iBhayibheli lami cha ngeke uyangihlula kodwa uma mfundisi nje ukuxosha kufanele nami ngangeke ngize ngilunge